Ukuthula makube kini nonke nezibusiso zikaMdali zibe phezulu kwenu nonke. Ngisaqhubeka nosizi lomuntu omnyama. Phecelezi kulabo abathi bakhonza amadlozi. Bafowethu nina enithi nikhonza amadlozi. Ngifuna ukunitshela namhlanje ukuthi idlozi liyini. Idlozi umoya kaSathane. Idlozi umoya weyikhova. Idlozi umoya ongcolile, ohlala emanzini, ohlala ezintabeni, ohlala ezindlini zalabantu labo abathi banamadlozi egameni labantu bakini abangasekho. Abantu bakini abangasekho sebedlulile kulomhlaba sebekwela amathongo. Ngicela ukuthi nivule amehlo ke bafowethu. Nivula amehlo, nizwisise kahle lento engizonitshela yona manje. Abantu abadlulayo emhlabeni sibangcwaba emathuneni. Njengoba ngikule ndawo engikuyo nje, abanye bangcwatshwe eSlovoville, abanye bangcwatshwe eDoornkop, abanye bangcwatshwe eAvalon, abanye bangcwatshwe eOlifantsfontein, abanye bangcwatshwe eWestpark Cemetery. Kodwa ke manje umhlolo, umuntu mangabe kuthiwa uyothwasa, akayi kweyodwa yale ndawo lezi okungcwatshwe kuyo abantu bakubo. Njengami nje mina esalukazi esingizalayo, sangcwatshwa eNewcastle endaweni elokishini okuthiwa kuseSpringbok. Kulapho isalukazi esingizalayo esitshalwe khona. Kodwa manje makuthiwa ngiyathwasa, ngizoyisa emzini womuntu okungekhona kithi, angihlobene nabo. Kodwa labantu laba abangithwasisayo abangcwatshwanga lapho. Abanye bazoyisa emfuleni, kuthiwa bayothwasa emfuleni. Zibuzeke emaAfrika ukuthi yini le ekuthwasisayo lapha emfuleni? Yini le ekukhomba kulo yamuzo umuntu la uyofika ugqilazeke khona? Uma ningabona amathwasa ukuthi agqilazeka kanjani emzini yabantu. Ingane zala ekhaya ayisaclean, ingane zala ekhaya ayisapheki, ingane zala ekhaya ayisawashi. Sekuwasha lo mntana abantu lo okuthiwa usephehlweni. Uma ngabe uthi uyabuzwa kuthiwa akuhlukunyezwa yena, kodwa kuhlukunyezwa idlozi. Ngoba idlozi alifuna ukuncengwa, idlozi lifuna ukuhlukunyezwa. Khona kuzoba idlozi eliqinile, kube idlozi elinamandla, kube idlozi elisebenzayo. Uma ngaleke lo muntu ayuhlaleke ufoyez wonke la ekhaya, kukhishwe zonke izimfanelo, anqwambe aphothule aphume, uzokuthi usevaliwe, usedla imbumba, akasakhona ukubona, lutho amathwasa, akasakhona ukusebenza. Lo muntu wayekisa umsebenzi profession yakhe, esebenza, ehola itshe lemali. Kwathiwa akayeke lento enza umsebenzi wabadala. Ibambe lapho ke mntana sekhaya ukuthi kungani abantu abadala bekusa emzini womuntu uyohlukumezeka. Kungani abantu abadala bethi woze emfuleni. Yibapha abantu abadala abake bangcwatshwe emfuleni. Ngofunda iBhayibheli kuExodus 20 verse 3. Ithi ningakhonzi lutho esemanzini phansi komhlaba. Ngaya amagama yonke lento esemanzini phansi komhlaba akubona abantu bakini abangasekho. Kodwa amadimoni, imimoya emibi, imimoya kaSathane, imimoya yeyikhova, imimoya yabakhunkuli. Ingakho njalo uma ufunda iBhayibheli, mawuze uNkulunkulu ekhuluma ngabantu abanamadlozi, kulandela ubuthakathi. Mayekhuluma ngabantu abanamadlozi, kulandela ubuthakathi. Makubula abantu abanamadlozi, abathakathi abasala. Kusho ukuthi ngaya amagama idlozi nobuthakathi kuyahambelana into eyodwa. Vulana amehlo ke emaAfrika amahle. Vulana amehlo nibone iqiniso. Usizi lo muntu omnyama esibhekene nalo. Ukhonza amadimoni, ukhonza izilwane, ukhonza imimoya emibi egameni lokuthi ukhonza abantu bakini abangasekho. Uma uvula incwadi kaMshumayeli 9, ithi ingcono inja ephilayo kunengonyama efile. Abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa, kodwa abafileyo abasazi lutho. Abasenakuzonda, abasenakuthanda, abasenakuhawukela, abasenasabelo phansi komthunzi welanga. Ayisekho into abayaziyo eyenzeka phansi komthunzi welanga. Ekugcineni sokugcina sibakhohliwe. Isho njalo ke ngabantu abangasekho laba sibabiza ngamathongo. Mawufuna ukwazi ke ngedlozi ngiyaphinda futhi. Idlozi umoya omubi, umoya ongcolile, umoya weyikhova, umoya wamadimoni ophila emanzini njengoba nje isigodlo sikaSathane sisolwandle siphansi kwamanzi. Ophila entabeni, ophila emgedeni. Yiwona amadlozi ke layo nezithunywa. Nina abanye nithi nezithunywa, nina abanye nithi nihamba nabangasekho. Yiwona ke abangasekho labo ke nihamba nabo.
nalezo thunywa lezi nihamba nazo, amadimoni aphile emgedeni, aphile entabeni, aphile emanzini. Yilo-ke usizi lomuntu omnyama lolo. Ngathi Allah ngasivula amehlo, umdala wey'nsuku, umvelinqangi, asibonise iqiniso, silazi iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.